umsila wengubo yakho yaligcwalisa ithempeli, izulu liyisihlalo sakho sobukhosi, umhlaba uyisenabelo sey'nyawo zakho. Asibingelele bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu namhlanje nakulolu suku lanamhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu bazalwane bami kubona bonke abathunayo from different provinces eindaweni zonke ezahlukahlukene. Iyo ke le segment engangilokhu ngintshela ngayo ke isivele sisukile ke bazalwane bami. Ngiyanibingelela nonke lapho emakhaya egameni likaJesu Kristu. Asenze kanjena ke bazalwane bami before siqale lolu hlelo lwethu lanamhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngangishilo ukuqala ngathi mina asikakabe nalinegama kodwa ke ngizofisa ukulizwa ngani leli gama le show yethu namhlanje ezolokhu iqhubeke njalo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. But before we start the show, I'd like us to pray. Ukhona umzalwane wethu osizile ngokusikhulekela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Before singene kulolu hlelo lwethu lanamhlanje egameni likaJesu lokushunyayela kwezwi lenkosi live, lokushunyayela kwezwi lenkosi live. Bazalwane bami ke ivele sisukile ke siyeza eCape Town. We are coming Cape Town, we are coming eMthatha. It's confirmed we are coming bazalwane bami. Siyeza lapho egameni likaJesu Kristu, siyeza nakuphi eMpumalanga. Yes, it is confirmed siyeza naseMpumalanga. Oh kodwa into engiyibona eThekwini. Kodwa bazalwane bami into engiyibona eThekwini, into eniyenze eThekwini iyamangaza kakhulu. Kuze kube manje ngiyamangala ukuthi kodwa ibizwa ngani yanto. Asingene emthandazweni wethu namhlanje bazalwane before sizoya ezwini lenkosi lanamhlanje egameni likaJesu. Sinaye umrev egameni likaJesu undaba ezithe sinaye la namhlanje kuyena ozothatha sibeke sikhuphulele enkosini namhlanje. Sizothi inkosi ibeke nikena namhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus. You, oh God, we surrender our will and everything that we know, oh Father. We are coming out of any comfortability and we decree and we declare that, Lord, as your word is about to be shared, as your word is about to reach the ends of the world, everything is aligning with your perfect will, oh God. We release the power, the supernatural power, the same spirit that resurrected Jesus from the dead. In the name of Jesus, we declare power that is greater than any supernatural power. Baba wethu namandla onke sithi izwi lakho liyasebenza manje, izwi lakho lifinyelela imiphefumulo, lifinyelela ingqondo, lifinyelela inhliziyo. Baba lifinyelela ngisho inyama ebophekile neqindezekile right now by the power of the Holy Ghost. Precious Holy Spirit, take control and be at work. Let your ministry be the one that will overshadow everything egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba sikunikeza udumo sithi lufanele yeyibongo zinge zakho. Thatha indawo yakho Jesu, thatha indawo yakho Jesu, uluncedo uluncedo lwethu Jesus. Baba ngaphandle kwakho akukho esingakwenza. Take control and be in control and just have it your way with us in the name of Jesus. Mantala Brushka.
ufezile lankambule okuyena onosilekelela kakhulu lapha einhlelweni zethu njengoba sokusiqhubeke njalo nje bazalwane city to city. Omunye wama-organizers wethu bazalwane asisebenza ngendlela emangalisayo ukuzikhandla laphana enkundleni ameni ekusilekeleleni lapha ku-facilitate lama-prayers esiwahambayo njalo. And just a reminder nje bazalwane before sizongena nakwizwi lenkosi namhlanje, ngicela ukunimema ngiqinisekise mhla ka-30 August sizobe silaphana eKagiso it's Lusham Hostel. Kunomgwaqo ethiwa iKagiso Drive and Big Street kungase Lusham Hostel siyobe silapha, angiyazi leyanto. Ukhona umrevu silana namhlanje egameni lika Jesu Kristu incika kaNkulunkulu ohamba nathi lapha namhlanje okuyena ke ozosipha izwi lenkosi la namhlanje. Ngivele ngabe ngisapholisa amaseko ke ngivele ngimbingelele lapha namhlanje egameni lika Jesu. Mfundisi wami siyabingelela. Siyabingelela bhuti, unjani nabalalele ekhaya, ngiyathemba niyaphila. Mfethu siyaphila kakhulu ngomusa wayo inkosi, siyaphila kakhulu, siyambonga uNkulunkulu namhlanje ukuthi sibe nawe la namhlanje mfundisi wami. Hayi inkosi inhle kakhulu nakithi inkosi lokho isilekelele njalo. Mfethu ngiyazi ukuthi abantu abaningi sebasazi ngeinkulumo ngxoxo kodwa ke namhlanje sithi ake sivele ngokunye abantu abangakujwayele baqinisekise ukuthi abantu umphefumulo wondleka ngeindlela ezihlukahlukene. Namhlanje abantu baNkulunkulu bazothola ukondleka ngezwi lenkosi. Ngiyazi ukuthi kwesinye isikhathi mhlawumbe uma kuthi ungayanga enkonzweni, ngicela ukuqinisekisa mzalwane wami ukuthi uzozizwa usenkonzweni namhlanje, noma kungasiko ukuthi encourage ukuthi ungayi enkonzweni nangeviki elizayo, kodwa ke we got you covered. Namrevla namhlanje maybe nje mhlawumbe umfundisi wami before kwabantu baqala ukubona baqala ukuzwa mhlawumbe nje singathi ubani umfundisi esinayela namhlanje. Ngibingelele futhi ke bangcwele, igama lami ke uyena umfundisi uZulu, ibandla engikhonza kulo iApostolic Faith Mission Worship House. We are based in Johannesburg, SLB Village. Siyakhonza ke lapho ke bangcwele ke. Ngaphezulu kwako lokho ngisindisiwe ke bazalwane, ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. So iyo nje into engiyona bhuti. Mfethu siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe namhlanje. Siyafisa ukuzwa lokho inkosi ekuphe khona namhlanje, ukhulumisane nezimpilo zabantu, ukhulumisane nabazali bonke, ukhulumisane nomzimba kaJesu. Ukhona ulalela namhlanje. Mfethu into engifisa uyazi ukuthi njoba ubona nje sila asibukwa ngabantu base-KZN kuphela. We have people living abroad, overseas, who are benefiting from this platform. So uyazi ukuthi uma ushumayela izwi lenkosi la awushumayezi nje kuphela abantu abase-Gauteng, awushumayezi nje kuphela abantu abase-KZN, but even overseas, ngoba le platform okanye lama streets lawa online lawa awanayo ibarrier noma ikupha yafinyelela. Mfethu ngicela nje ukuthi sizwe ngawe lokho inkosi esiphe khona namhlanje ngawe ukhulumisane nezimpilo zabantu namhlanje. Amen. Ngiyathanda futhi bazalwane ukuthatha ithuba ngibingelele kuwo wonke umuntu olalele ekhaya, kuwo wonke umuntu obukele. Ngiyathanda futhi ukuthi ngisho ukuthi bazalwane uNkulunkulu sanithanda kuso lesi sikhathi. Nakuba izimo zenzeka kodwa I just want to emphasize the love of God. Maungashiyi indawo yakho because of the things that you have went through, ungashiyi indawo yakho because of what people have said about you, but just remember that the Lord dearly loves you, and this is what we want to echo out tonight, the love of God. And this is what we just want to say to the people of God and remind the people of God about the love of God. Ngaphezu kwako konke, ngaphezu kwazo zonke izimo ongadlula kuzo, ngaphezu kwazo zonke izigulo ongadlula kuzo, kodwa nayi into engifuna ukuqinisekisa ngayo ukuthi ukhona uNkulunkulu ohlala ezulwini obathandayo abantu bakhe. Lithi iBhayibheli uthanda ukuba wonke umuntu afinyelele kulazini iqiniso, kodwa ngaphezulu kwalokho uthanda wonke umuntu afinyelele ekumazini yena. So this is what we came to echo out this evening, ukuthi we are here to just echo the echoes of heaven tonight
as we are here to just minister the word. I want us, Bangwele, if you are there, we can just pray for a few seconds just to invite the Lord, as we are about to hear the word of God. Ngoba nakukuthandaza kubalekile ukuthi njoba uhleli lapha ekhaya wazi ukuthi isimo sakho sangashintsha njoba uhleli lapha ekhaya angazi yini obhekene nayo angazi ubani otheni. But this is what I came here to tell you, that isimo sakho is not too hard for God. Isimo sakho is not too difficult for God. God can still do something over your life. In fact, your situation might still change, or whatever thing that you might be going through, but there is a God in heaven that sits high above all things, and he is so magnificent, he is so precious, he is so good. Let us pray. Father, in the mighty name of Jesus, we want to give you praise. This evening, Father, we just want to give you all that glory. This evening, Father, asizi moyingcwele ngezinto esizenzile, asizi nangokwazi kwethu. But this evening, Lord, we want to come with abantwana bakho that are listening. We want to come nabantwana bakho this evening, just Lord, just to say we love you, Lord Jesus. Thatha indawo yakho uNkulunkulu ethongcwele in every area of our life where we need you most. Father, we pray that may you meet us at the point of our needs. Lord, we pray that as we are here listening to your word, let the rejuvenation of your word come to us. Let the life that is in your word come to us. Let the power which is in your word come to us. Father, we pray that as we are here, Lord Jesus, let your power and let your spirit come over us. Moyingcwele ogulayo aphume ephila, odangela aphume ephila, okade selahla ithemba. uNkulunkulu wethu ongcwele, ithemba libuye egameni elinamandla likaJesu. Siyawabiza ke moyingcwele amandla akho ukuthi ahambe. uNkulunkulu wethu onamandla afinyelele la thina singeke sikwazi ukufinyelela khona. Everyone under the sound of my voice, Lord Jesus, let them hear your word. In Jesus' mighty name we have prayed. Thank you, Lord. In Jesus' name, amen. Thank you, Lord Jesus. Kamaya tapario to. Kapalia tamandele baba shandalabaya. Oh, hallelujah. Nkulunkulu siyawezwa amandla, and I believe uthi nawe lapha ekhaya uyayizwa lento kaNkulunkulu esizwa la e-studio. Bazalwane kafishane bangcwele, ngivumeleni sikhulume ngetopic ejwayelekile kakhulu. Ngiyafisa bazalwane ukukhumbuza abazalwane ngento ejwayelekile kakhulu. Ngiyazi abaningi bethu bayayenza lento, abaningi bethu they are used to it, but it is laid in my spirit that I need to remind the saints ukuthi prayer is still important. I want to speak on the subject of prayer. Amen. And tonight, the subject that I want to just say is that your answer is at the door. Your answer is at the door. Do not give up. Your answer is at the door. And one of the things that you are able to access your answer is through the word of God. And this is why we are here, to bring answers, to bring solutions to the people. You know, ayiko impendulo engekho, ayiko umbuzo ongawubuza izwi lenkosi elingakaze liyiphendule. Kodwa kafishane ke bangcwele, ngiyafisa sifunde izwi likaNkulunkulu encwadini yezenzo, izenzo chapter number 12 verse number 1. Lithi iBhayibheli, now about that time Herod the king stretched out his hand to embarrass some of the church. Then he killed James, the brother of John, with a sword, and he saw that it pleased the Jews. He proceeded further to seize Peter also. Now it was during these days of the unleavened bread. So when he had arrested him, he put him under prison and delivered him to 4 squads of soldiers to keep him, intending to bring him before the people after Passover. Peter was therefore kept in prison, but constant prayers was offered to him by the church. Amen. I want us to also read verse number 13. Verse number 13 says, and as Peter knocked at the door, a girl named Rhoda came to answer.
Good God. Let me read it in Zulu. Ooh. Esengqongqothe sivalweni sesango. Yebo. Yezi intombazana ukusabela. Egama layo linguRoda. Yebo. Ilizwi likaPetru ayivulanga esangweni ngenxa yokuthokoza. Kepha yagijima yabika ukuthi uPetru umi ngasesangweni. Oh, good God. Oh yes, Lord. Yasicela sibambe futhi no Ephesians chapter number 6 uverse number 18. Bese sizothandaza kafishane bangcwele. Thank you, Jesus. Ifundeka kanje ke ngeBhayibheli lesilungu ithi praying always with all prayer and supplication in the spirit, being watchful to this, and with all perseverance and supplication for all the saints. Ephesians 6 verse number 18. Ngokukhuleka konke nokunxusa. Yebo. Nikhuleka ngezikhathi zonke ngomoya. Yebo. Kulokho nilinde ngesineke sonke Yebo. nangokunxusela abangcwele bonke. Yebo. Ninginxusele nami ukuba ngiphiwe izwi nxa ngivula umlomo wami ukuze ngishumayele ngesibindi imfihlakalo yevangeli. Uqedile futhi. My God. Kafishane bangcwele ngifuna sibheke i-aspect ethile yomthandazo. I-aspect ethi you pray until something happens. Lithi iBhayibheli uHerod kulesi sikhathi wakhipha isandla sakhe ukuthi ahlukumeza abathile bebandla. So uyabona ukuthi kwangasiwo wonke umuntu owayehlukumezeka kodwa kwakukhona abantu uSathane wayebabhekile. Why? Because of igalela balezayo embusweni wakhe. So kuyenzeka ukuthi any gauge bhuti esikala ngayo ukuthi ngempela isandla sikaNkuluNkulu sisasephezulu kwakho is the level of attacks that you face. Because one of the things that the attacks are here for, they are here, number one, to confirm ukuthi uNkulunkulu ngempela has called you for something. So lithi iBhayibheli isandla sikaHerod sasikhiphiwe vele kodwa sasingaphumelanga wonke umuntu kodwa kwakukhona abathile esasiphume ukuthi sibabambe noma esasiphume ukuthi sibahlukumeze. And siyathola futhi la ukuthi oqala wabanjwa uJakobe wabulawa. Kuyenzeka empini bangcwele kube khona abasalayo because sometimes uSathane, the aim of the devil is to bring ukukhathala. uSathane engakwazi ukunqoba into ayenzayo uprolonga the warfare that you are in. That's first. But secondly, what he does, he makes you weary, he makes you tired. Amen. So and you at the point of disappointment, because I believe that the church had seen the works of the apostles, and the church knew what the apostle had done, and these people were people that were with Jesus. So what the devil did, he wanted to discourage the saints. Lithi iBhayibheli wabulala uJakobe, and Peter was amongst those who were about to be killed. Kodwa sizwa lithi iBhayibheli ibandla la understand into yodwa ukuthi nakuba kwenzeka izinto emhlabeni, nakuba sekubanjwe abantu esibathembile, nakuba sekubanjwa abantu esicabanga ukuthi uNkulunkulu basebenzisa kakhulu, kodwa ithemba masingalahli. Kukhona into ekumele siyenze nakuba abantu bebanjiwe, uPeter uthathiwe, uJakobe ubulewe, kodwa nayo into ekumele siqhubeke siyenze. Lithi iBhayibheli ibandla laqhubeka lahlala emthandazweni, ibandla laqhubeka lakhuleka. Lithi iBhayibheli as the church was praying, oh Kumaya, as the church was praying, the church continued to pray. The church continued to pray. Yebi report iphumile ukuthi uJakobe ufile, kodwa ibandla lizange ligive up. As the church is praying, they were not looking at the answer, but they were looking at what God could do, even in the deepest of situations, even in the darkest of situations, even in the most depressing of situations. But they believe that God
God can still come through. And I came here to intend to tell you, mtaka baba, ukuthi nakubu Satan usenzeni, nakubu Satan uthatheni, kodwa kulisa khona ithemba. Do not give up. Don't stop praying. Don't let the devil to shut your mouth up. Ngoba nayi into Satan ayenzayo, wenzela ukuthi wena ungakhulumi. Kumbula, the power of life is in your tongue. As you speak, there is the power that has power to make things live. Kunamandla emlomeni wakho okwenza izinto ziphile. Awukhumbuli eBhayibhelini lithi in the book of Genesis lithi uNkulunkulu wakhuluma ukuphila. Or that same life that God spoke, and there was life, and there was the earth, there was the heavens, there was light. It's the very same life that you have in you. So as you begin to pray, as you begin to speak something, you are possessing that same greatness. You are possessing that same life. So don't let the devil shut your mouth. So as you shut your mouth, you are actually shutting the word of God. You are actually shutting the power of God. This is what I came here to tell you. Don't allow the devil to shut you, because as you keep quiet, you do not have power. Oh, ngoba amandla asekhulumeni. Kunamandla asekhulumeni. Khumbula futhi uNkulunkulu uthatha uHezekiya kurabashanda ya umbeka phezwe in the valley of dry bones. Uthi Hezekiya angaphila yini lamathambo. Uthi Hezekiya Nkosi uma wena uvuma. This is what God is driving Hezekiya. Uthi prophesy upon those bones. Uthi khuluma ngamanye amazwi. Khuluma phezu kwaleso simo. Khuluma phezu kwalawo mathambo. Yebo, they are scattered around. Yes, they are dry. Yes, there's no hope. But speak upon those bones. Speak a word. You know, Buddhi, that same word that is put there, it's the word dapa, and dapa means it's the word, the creating word. It's a creating word. So in other words, uthi uNkulunkulu kuHezekiya create, uthi create a reality, create what was not there. Yebo amathambo omile, yebo amathambo kusenathemba. God, but bring it to life, speak it into existence, bring it. Ukhulume izayenze. Yebo buke ngathi ithemba lilahlekile, buke ngathi ithemba lisekho, kodwa kukho into ngathi uma ikhuluma bese ivuseleleke kuyo. Kukho into ngathi uma ikhuluma kuvuka amandla kuyo. Kukho into ngathi uma ikhuluma kubuya amathamba ahlangane, kubuya inyama ihlangane. Oh, I came here to tell you, do not keep quiet, because your power is as you speak. You are releasing the life which is in you. You are releasing the life which is in you. As I conclude, now, Ephesians says, lithi iBhayibheli uthi uPaul mayekhuluma nabo uthi khulekani ngayo yonke imithandazo, praying in all prayers, ngasikhathi sonke ukhuleke ukumoya. So this is the reality I just want to give you as we conclude. Ukuthi as you are continuing praying, I don't know this church. I have this conviction in me. As they were praying, they were focused on two aspects of prayer, which is number one, it's supplication. Supplication means praying on one matter, petitioning on one matter, over and over. Until there is a result. So it's a conviction in me. It's not something that is written in the word, but it's a conviction in me that this church baby understand that this aspect of prayer, which is called supplication. And as you supplicate, you press on one matter until it comes to pass. Sengathi ngakhuluma nawe when business lakho kade seliphela. You can still press on one matter until the Lord comes through for you. Engathi ngakhuluma nawe umndeni wakho kade usuhlukana. You can still raise that
that prayer for your family. You can still raise that prayer for your children. You can still raise that prayer for your marriage. You can still raise that prayer for that dying situation. Press until it happens. Supplicate on it. Pray. Press on it. Press on it until something happens. But the second aspect, Puti, it's called the intercession. Yes. Amen, bazalwane. Amen. Yikho ngifunda le verse eliku Ephesians. Yes. Liyasibonisa lemkhuleko emibili. Intercession. Intercession. One of the things intercession ibe powerful ukuthi intercession, you do not pray for yourself. But it's not a prayer for you. But it's a prayer that you are doing for others. For others. Ngifuna ukuzokubuyisa wena ocabanga ukuthi mhlambe yonke into ekumele ube uyicele. uNkulunkulu is just saying that some of the things you don't need to ask, but as you pray for others, engathi ngizonaka izidingo zakho. Lithi iBhayibheli lasifunda khona, lithi ibandla laqhubeka lakhuleka. Ibandla, they were constant in this intercession because they held on these two things. They continued pressing on one matter, but at the same point they were not praying for themselves, but they were praying for Peter, which is they were interceding for Peter. And as they were interceding for Peter, lithi iBhayibheli, uNkulunkulu kanti wenza miracles behind the scenes. Ngoba as you pray and you're thinking that uNkulunkulu akezwa, kanti ukhona into uNkulunkulu ayithumelayo. Lithi iBhayibheli, and suddenly there was an earthquake emajele. uPeter eboshiwe. Lithi iBhayibheli, yafika ingelosi kwaqaqeka izibopho. Ngoba as you continue to pray, kunezinto ezenzekayo. As you continue to pray, kunezibopho, kunama foundations, kunamagama akhulunywa negative aphukayo. Kunezibopho ezakhulunywa phezu kwakho negative eqaqekayo ngenxa yezwi, ngenxa yebandla elikhulekayo. Oh, Church of God, I am here to encourage you this evening that continue praying. Continue praying. Ngoba lithi iBhayibheli, a prayer of a righteous man, it avails much. Lithi iBhayibheli, umkhuleko olungileyo haya. uNkulunkulu udinga abantu abazothandaza. Wherever you are, don't give up praying. uNkulunkulu udinga abantu abazoma endaweni esikhaleni, bame ngenxa yebandla, bame ngenxa yabafundisi, bame ngenxa yebandla lakhe. Oh, shamakatha labasaya. Don't give up praying. Don't give up praying. Ngoba the answer is about to come through. The answer is at the door. The answer is at the door. Mntaka baba, lithi iBhayibheli, as they continued praying, na intombazana uRota ayazi ukuthi impendulo sifikile. Lithi iBhayibheli, yazwa ngomuntu onokhayo. Ngoba that is that sign. Ngifuna ukuzoprofesa phezu kwempilo yakho ukuthi as you continue to pray, angeke uphele lo nyaka uNkulunkulu engakayilethi impendulo yakho. Oh, I am here to tell you that your answer is about to knock. Your answer is about to knock at the door. The answer is about to meet you when you least expected it. Your answer is about to come through for you. Ngoba uNkulunkulu yezwa, uNkulunkulu yezwa, uNkulunkulu yazi ukuthi lonke abancwele yonke into odlula kuyo ingenzeka. Athi ngiyazi ukuthi icebo lakho lingevinjwa. Yes, Lord. Na into engifuna ukuzoyimemezela buti ukuthi uNkulunkulu wethu udinga abantu abangakhuleka. Ngizokhuluma ne-intercessor ekade selifuna ukugive up. Ngizokutshela intercessor, uNkulunkulu ulinde wena ukuthi ukhuleke ukuze kube khona abantu abakhululwayo. Ngizokhuluma nomuntu othi angisaye esontweni ngoba esontweni bangilimazi. Ngizosho ukuthi uyadingeka mntaka baba. Ngizosho ukuthi uyadingeka mntaka baba. Uyadingeka. Isikhala sakho sikhona in the kingdom. Your place and your position is still needed. Oh yes, maybe mhlambe bakuthukile esontweni, but this is what I came here to tell you, that the Lord needs you this evening. The Lord needs you, and the Lord is after those who will diligently and fervently seek Him. As we come close to Him, He begins to answer us. As we come close to Him, He begins to show us who He is. And the level at which we will see Him, it's the level
of our closeness as we come to him, as ati mayibhala uPaul 2 Corinthians chapter number 3 verse 18 ati we behold him as in a glass ati njengaleso sibuko esisibukile siba yiso. So as you behold him, you are being transformed into that very same image, from glory to glory, because there is a certain level of glory that the Lord wants to unleash, but the only thing that is hindering from doing that is your beholding him. Umbheke kanjani uNkulunkulu ebusuku, umbuke kanjani uNkulunkulu. Bengizogqugquzela ukuthi mbuke, mfune senokutholakala, mfune asenokutholakala mntaka baba. Don't give up, don't lose hope. Your answer is at the door, your miracle is at the door. Oh, funeka abantu abazokwazi ukurealize sengivala uma impendulo yabo isifikile. Lithi iBhayibheli sengivala uma uJesu ezodlula eJericho, uma uJesu ezodlula eJericho, ukhona le ndoda iyeza ukuthi kukhona umuntu ozodlula. Iyabuza ukuthi ubani odlulayo, bayayitshela ukuthi uJesu uyadlula. Le ndoda yathi angifuni ukudedela isibusiso sami singidlule ngoba ngiyazi lo ozodlula unawo amandla. Oh, ngifuna ukuzosho mntaka baba ukuthi do not keep silent at the door of your miracle. Lithi iBhayibheli le ndoda yathi angikwazi ukuthula, angikwazi ukuthula ngoba ngiyezwa ukuthi lo muntu ozayo umuntu onayo indlela yokungiphilisa. Lithi iBhayibheli le ndoda nade wadlula nje uJesu athi Jesu ndodana kaDavid, have mercy. ngifuna ngizosho ku inkinga yakho uthule kakhulu ngoba kanti impendulo yakhe idinga ukuthi wena umemese. Inkinga yakho uthule kakhulu, athi le ndoda Jesu ndodana kaDavid, have mercy on me. With a loud voice. With a loud, he shouted. That is what I came here to encourage you. Ngizoprovoke wena ukuthi yeke ukuthula. Stop this thing of you keeping silent. Oh God. Funeka umuntu ozothi Jesu ndodana kaDavid, have mercy on me. It's iBhayibheli. Instantly Jesus turned around. Ngifuna ukuzosho ukuthi leso simo odlula kuso, you have a reason to shout. You have a reason to shout. Don't keep silent at the expense of your miracle. Don't keep silent at the expense of your breakthrough. Ayidinge imali lento kodwa idinga ukuthi uvule umlomo. Ayidinge papa kodwa idinga ukuthi uvule umlomo. Vula umlomo, izinto zakho zizawuvuleka nazo. Naku into engifuna ukuthandaza naye namhlanje ebusuku, othi Inkosi ngiyalizwa izwi lakho, kade ngihamba but bese kungathi ngiyasuka endaweni, kodwa namhlanje nayi into uNkulunkulu afuna ukukubuyisa kuyo. Ufuna ukuvula umlomo number 1, but number 2 ufuna ukukubuyisela endaweni yakhe. Uthi mayibhala encwadini kaHezekiya uthi I sought for a man, and I found none. But uthi bekhona abantu kodwa usafuna umuntu. Kusho uthi ukuba khona kwakho akusho ukuthi available. Uyaba khona kodwa ungabe available ukuthi uNkulunkulu akusebenzise. Kodwa namhlanje ebusuku ngifuna abantu elithi iBhayibheli uIsaya wathi ebhala ebona uNkulunkulu efuna umuntu athi who shall I send? Wasukuma ingonyama yomndeni kaJuda uJesu wathi thuma mina baba. Ngifuna abantu abazosho njalo namhlanje ebusuku bathi baba uma udinga abantu that will run your errands, I am there. If you want people that will stand in the gap and pray without ceasing, I am there. If you want people that will be used by you, oh God, I am there. I am your boy, oh God. I am your errand boy. I want to be sent on errands by you. Tonight I want to pray with you. This is our prayer as I pray. Just open up your heart, lift up your hands wherever you are.
thandaza nami njoba ngizothandaza baba egambeni lika Jesu waseNazaretha naba abantwana bakho sebelizwile izwi lakho uNkulunkulu athongcwele lithi iBhayibheli wathumela ibandla ukuthi likhulekele uPeter njoba likhulekela uPeter kanti wena uNkulunkulu wethu onamandla uthumela impendulo baba wethu ophilayo naba abantwana bakho they are available, they are willing to be used by you. Lord, this is our prayer tonight, Lord Jesus, that as we come before you, Lord Jesus, we don't want to be just people, but Lord, we want to be used by you, Lord Jesus, so that a purpose is fulfilled, Lord, so that we walk in divine purpose, so that your will may be done on this earth as it is in heaven. Father, we are praying this afternoon, Lord Jesus, ukuthi uNkulunkulu athongcwele abantwana bakho baphiliswe, ukuthi abantwana bakho bathola amandla ngoba uthe wena ezwini lakho oyethile uyamnika amandla, wathi odangele uNkulunkulu athongcwele makathi yena ustrong, wathi uNkulunkulu athona amandla ohlwempu makathi unemali. Let the weak say I am strong, but let the poor say I am rich. Father, in the mighty name of Jesus, we are praying, oh God, sisusa amandla esitheni, sisusa amandla abamba abantwana bakho abanye uNkulunkulu athongcwele imndeni yabo bisiphidlika kodwa uNkulunkulu athongcwele we come in authority, we come in power, oh Lord Jesus, and we begin, Lord Jesus, to dismantle everything, Lord Jesus, that is against your children. That is under the sound of my voice. I come, Lord Jesus, in the power of the Holy Ghost, in the mighty name of Jesus. Take them to a new dimension. Take them from power to power, from glory to glory, in the mighty name of Jesus. Kama shambambalatos repekete peletes nyawezwa amandla kukhona abantu abakhululwayo, nyawezwa amandla kukhona abantu abathola into zabo njengamanje. Right now we release the power and the authority of the Almighty God in Jesus' mighty name. Abagulayo bayaphiliswa in the mighty name of Jesus. Sincibilikisa yonke imimoya, yonke zonke igulo zeminyaka in the mighty name of Jesus. Thatha indawo yakho Jesu. In Jesus' mighty name, we seal this by the precious blood of the Lamb. In Jesus' name we have prayed, and it shall be so and never otherwise. In Jesus' name, amen. Sibonga kakhulu mfundisi wami, sembonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Mhlambe kwabadinga ukuxhumana nawe bakuthola kanjani mfundisi, kwabathandayo ukuthi bangaxhumana nawe? Siyabonga kakhulu bhuti, sibonge futhi nethuba lokuba sibe khona sizokhuluma izwi kaNkulunkulu. Bazalwane ke ngiyatholakala ngishilo ukuthi ngikhonzaphi Apostolic Faith Mission, a worship house under the leadership of Bishop uZulu. Yes. Amen bazalwane. Ngiyatholakala ke bazalwane on all social media platforms. Yes. Ku Facebook nguManqoba Makeba, ku Instagram ngikhona uManqoba Makeba, ku TikTok uManqoba Makeba, but my personal number again ngizoninikeza bazalwane, it is 062 715 3134. Ayiphinde mfundisi. 062 715 3134. That is my personal number. Amen bazalwane. Mfundisi, uNkulunkulu akasigcinele wena. Siyabonga kakhulu. Sithemba ukuthi bengasililanga lakho lokuqala nelokugcina ukuze kwakho la namhlanje. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Inkosi asigcinele mfundisi wami. Amen. Futhi siyabonga kakhulu nababukeli nabalaleli ekhaya. Inkosi inibusise in Jesus name. Amen. Bafowethu asibonge lapho, asibonge uNkulunkulu kakhulu. Siyabonga kakhulu bafowethu, inkosi nje ayingcine njalo bafowethu. A reminder again bazalwane bami, kaGiso siyobe sikhona ngomhla ka30 August, siyobe siphelele sonke lapho ke 30 August silaphana eLusham Hostel ila siyobe sikhona. And then masiqeda we are heading straight to Soweto. There is a big hall lapha libizwa kuthiwa isedlamini, Dlamini Multipurpose Hall. Sizobe silapho bazalwane bami. We'll be starting from 10 a.m. till late. Ama details apheleleka ayeza
we are expecting abazona from KZN, Mpumalanga, njalo njalo. We'll release ama details wama transport facilitators bazalwane. I promise you something. You shall see something bazalwane bami. I don't want to talk much. So ngithi just bona nekhona kuzo zonke lezi inkonzo lezi engiqeda ukuziveza la namhlanje. Kose ke ayingcine bazalwane bami size sibonane futhi nangeviki elilandelayo niyazi ke nani same time same place sibonane futhi egameni lika Jesu Kristu. Ayibonge inkosi. Amen. Neziveza kanje Hala. Kazi Wena ma ungafaka la uzongazizwa manje instrument idlala la kuphela. Ayidlali la. Idlala la masivala ama mics. akodwa kufana kodwa ukuthi bengithukile iyazakala. bengithukile manje yazi phela mawuzoshimelele idela ngimela ngisho izinto ezicontroversial Aphushile ya strong. Uzodlala emsakazweni Yazodlala nakulomsakazi. But mina ngidlala live. Facebook Facebook, YouTube, TikTok. mani wo It's a whole series. Sivala ngamehlo thina mase sikhuphuka sikhuphuka sivala amehlo Ngezwa ke mfundisi wami. yathi ngihamba lapho